Kwemshaka kwamthela phansi naye hamba nabo. Kwamthela phansi kwasekhuluma izwi. Haleluya. Walizwa yena izwi. Laba ehamba nabo ngisho abalizwanga. Walizwa yena likhuluma naye. Walizwa likhuluma naye izwi. Haleluya. Ngoba ikhona indaba inezwi. Ekhuluma nomuntu umfundisi. Haleluya. Walizwa lithi Sawuli Sawuli ngizingelelani? Uthi Sawuli ubani wena Nkosi? Ngoba uyalizwa ukuthi leli zwi leli lihlukile alifani namanye amazwi. Ubani wena Nkosi? Ithi le Nkosi uJesu lomzingelayo. Haleluya. Sike sezwa befundisi ngale eTestamenteni elidala la uNkulunkulu khona amebiza umuntu bese esebuza lowo muntu ukuthi ungubani wena athi uNkulunkulu ngiwumkhona. Sike sezwa esho amanye amagama ethi ngiwuJehova Sebawoti lelo igama lami kuze kube phakade kodwa laba.